Injongo ke enkulu yokuthi sihlangane kanje. Lenhlangano incane iyakhula. Isizathu esenza ukuthi thina ke sinihlanganise ngalendlela esinihlanganisa kunama organization ahlukene la. Sifisa ukuthekelela ulwazi kwasebekhulile kunathi. Okwesibili siyafisa ukuziveza kakhulu emphakathini ukuthi sikhona ngamandla ethu nangemali yethu. Angubeke caca ukuthi asichasiwe umuntu esikwenzayo sikwenza ngemali esuka emaphaketheni ethu. So sikhona emphakathini ngemali yethu, sikhona emphakathini ngamandla ethu. Umphakathi angubeke lokho nje ngikuchaze kancane ukuthi abanga-abuse lokho esizama ukwenza. Noma ngabe kuthiwa unenkinga wemukelekile ukuthi uze uzofuna usizo kuthina. Kodwa bengaka-abuse lokho. So isona sizathu esikhulu esenza sonke sibe la. Ukuthi sifisa ukuthola ulwazi kulabo sebekhulile kakhulu kunathi. Ukuthi labe khona bafike kanjani. Uma behlangana nama-challenges baphuma kanjani kuona. Isona nje isizathu engasibeka engathi sikhulu kakhulu. Mase kuba ukuthi ke emphakathi sikhona sivule izandla wozani sizosebenza ndawonye. Ngiyabonga. Uyabona basuqala wenza izinto emphakathini bathi ngazi uthole imalini ngoba esinika lokho asinika khona thina. Not knowing ukuthi one umphakathi awukweleti ukwenzela lokho. Kodwa wenza ngoba ubona isidingo sokushintsha impilo yomuntu omnyama ofana nawe odinga usizo. Kunzima ukusebenza nomphakathi. Kodwa kubiza ukuthi umphakathi uthande ukuze ungeze ugive up noma ungabizwa ngaliphi igama. Singama stakeholders ngiyabonga Senzushintsho angikusho lokho. Ngiyabonga abafowethu bamapolo nodadewethu bamapolo ukuthi nitshengise umphakathi ukuthi singahlangana ndawonye sinephupho elilodwa lokulela umphakathi sibe kwi-space esisodwa sisebenzisane rather nokunokuthi kuthiwa inhlansi yethemba isebenza edondotha kuphela. Shuthi Senzushintsho ngeke ikwazi ngedondotha. Shuthi uLYD ngeke ukwazi ukuya eCini. Kodwa sibambisene sonke ngenhloso eyodwa yokwenzani yokushintsha impilo yomuntu omnyama ovulnerable. Sibonga kakhulu ithuba esinikezwe Senzushintsho Polo crew namuhla CCPF yala eMzingazi ke sisibophezela ukusebenza nabo abafowethu ngoba ngokujwayelekile ke siyazi ukuthi le gang yamapolo abantu abangabahle emphakathini ngenxa ukuthi ubugebengu kuthiwa ba involve kubona ama drugs yonke into bakhona phakathi but lento abayenzayo njengamanje it shows ukuthi ba willing ukuthi benze ushintsho empilweni zabantu as CCPF yala eMzingazi ke sisondele nathi ukuthi siyafisa ukusebenzisana nabo sabisana bangelide nabo ngoba lesihlambe esibani naso sendlala ubupha inhlupheka amathuba omsebenzi kulimaza thina abahlali in terms of ubugebengu kunyuka ama crime yonke into so willing njengamanje ukuthi sisondele kubo sibambisane sisebenzisane ama operations soba nawo sizoba invite nabo njengoba si-inviteile sisebenzisane nabo bebonakala emphakathini bevisible ukuthi cha baliswane sihlambu sobugebengu ukuthi ubugebengu njengamanje kuphele kwambonambi akuphele eMzingazi. Alright, sidlulisa ukubonga appreciate kakhulu kwithimba le Senzushintsho Polo crew bafethu. Ezamacila kaMbonambi we commit to support ama programs awenzayo ikakhulukazi lawa adinga ukuthi kube khona into efana entertainment noma efaka ku industry yethu. We are willing to support them with everything ngoba siyabona ukuthi kakhulu bayalwenza ushintsho. It is true there are definitely the changes. They are making the change in our community. Thank you very much siyabonga. Dr. Bongeka Wankwanyana ngiqhamuka eminyangweni wezokuxhumana OGCIS Government Communication and Information System. Namhlanje silana eNgonondwane Community Hall sizosupporta iPolo crew organization eSenzushintsho. Siyabonga kakhulu siUGCIS ukuthi sibone ama organization akanjena evele emphakathini esize emphakathini enza ushintsho
ngoba yiyo nathi into esiyifunayo siwuhulumeni wonkana ukuthi kubonakala umphakathi kuzo zonke iy'ndawo usizakala. So siyabonga kakhulu sithi ayiqhubeke le organization isebenze nomphakathi ngokuzimisela. Siyabonga nathi sikhona sizoyisupporta siwumnyango wezokuxhumana in terms of all communication support. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu namhlanje ukumenywa iSenzushintsho organization crew besila eMzingazi iprogram engiyibona iyinhle kakhulu ekulekeleleni umphakathi wakithi kakhulu la eMzingazi neminye nje imiphakathi eyakhele le ndawo leya la sithi siyafisa ukwabona inhlelo ezifana lezi zikhula ikakhulu emphakathini lwenze kushintsho sulubone njengoba sebeliqalile luhlelo. Ngiyafisa ukubonga kakhulu ukuthi nami ezithuba agribusiness bengimeme ngizokhuluma ngokuthi abantu ababe nokudla, abantu ababe nazo izingadi emakhaya. So ngilithokozele kakhulu usuku namhlanje. Siyafisa usuku olufana nalolu kungabe lwa namhlanje kuphela kodwa liqhubeke nje njalo zibe khona inhlelo ama programs afana njengalawa emphakathini. Ngiyabonga kakhulu. Mina nguMary Mlambo ngibuya kwaLungelo Youth Development ila eMzingazi current ward 1. Yes. I-youth development yenzani kahle? Njengoba igama lizisho i-develop abantu abasha, we saying we building capabilities because abantu abasha they all have got capability. Wonke umuntu unayo capability. And then we saying we're breaking down the stereotypes. Kunalento yokuthi umuntu omusha akwazi ukukhuluma because abantu abadala, so awusakwazi nokubeka wakho umbono because kufanele ukukhuluma abantu abadala. Even if it's very important, sisebenzisa ukuba badala ukucindezela abantu abasha. And then kunalento yokuthi kuthiwa abantu abasha kuthiwa umuntu omusha ikusasa, it's a future. Ikusasa linini kanti? When is the future? Because umusha namhlanje, but tomorrow you'll be, after 35 years you're no longer musha. So you're by future yanini. And then let me bono bo unayo ngoba ucindezelwa as a young person. When you're supposed to be adult, it's too late to implement some of these things ukuthi zenze umehluko emphakathini or empilweni yabantu abasha, your fellow young people. After speech sakho namuhla nje inhlonipho ikhona and I really respected what you said and how you said it. Ngifundisa okuningi nje mina as a youth yabo, and we really appreciate that and ngifisela nje okuhle and I hope that youth development ingaqhubeka develop. Siyabonga ma. I appreciate you. I love young people. Ulungelo Youth Development utholakala eMzingazi ward 1 la kubizwa ngokuthi kuse current ward 1 yaseMhlathuze. Our handles, we are on all social medias. We are on Facebook as Lungelo Youth Development. We are on Twitter now called X as @right2be, and we are on Instagram as Lungelo RYT. So right to be is RYT 2 figure 2 no alphabet B. Right to be. Angithi sisebenza nabantu abasha so ibhalwa ngaleyo ndlela. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Uthule bona mfusi lona ospokesperson la kuSenzushintsho, yimi nohlalo kaSenzushintsho ubaba umkhonto. Sibonga kakhulu umcimbi wethu sihambe waze wafika emaphethelweni la khona besizonikezela ama food parcels or vouchers to imndeni ewu10 eswele noma edinga ngesikhathi sikakhe. Siyabonga kakhulu wonke ama stakeholders asupportile ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Siyacela ke nabafisa ukufaka isandla ukulekelela inhlangano kaSenzushintsho since kuyinhlangano engathatha entweni, kuyinhlangano edependent ama donations sikwazi ukuphila nokuqhubeka nokulekelela impilo zabantu. Sithi nje sizoqhubeka nathi ukuqhubeka nale vision esinayo yokunikelela imphakathi nokuyisiza ngezikhathi zonke. Siyabonga kakhulu kuma media houses azokwazi ukusilekelela ukucover iprogram yethu. Sicela beqhubeke njalo nokusupporta as inhlangano yethu kaSenzushintsho. Siyanithanda kakhulu umphakathi wonke waseMzingazi, umphakathi wonke waseRichards Bay, umphakathi wonke waseKZN. Sithi ukhona uSenzushintsho ukuzoshintsha impilo zabantu. Manje nakusasa uSenzushintsho uzobukhona. Sithi ke nabantwana back to school siyeza ngoJanuary sizolekelela abantwana bonke ukubuyela ezikoleni. Manje nanini uSenzushintsho ukhona. Sithi wonke donors afisa ukufaka isandla ekukhuliseni umbono esinawo kaSenzushintsho. Sivulile izandla ngoba nathi nje sikhonela ukusiza umphakathi. Siyacela ke bonke abantu beziveze bekhulume nathi. Ukhona uhlalo wethu la, ikhona nenamba esingayishiya la yabantu abafisa ukuxhumana nathi. Ithi 071 00
25940 inamba le eningasithola kuyona ukuze nikwazi ukuthi nisixhume ama donations Senzushintsho. Siyabonga mphakathi wonke osemzingazi ophume ngobuningi bawo. Siyabonga manje nanini Senzushintsho khona. Amen.